wena baningi ngibabonile kodwa still ngibona wena. You always on my mind mangivala amehlo ngibona wena. Ngivele ngibone futhi bright seduze kwami ngiphethe wena. Ma-out. Siyamasha kayazi. Ngitshelile ufuna ukuthenga utshwala akamshaya ngesekhonde question. Yabuza boy. Yeah. Yabuza boy. Mfethu yazi mina bethi ngqala ukukhuluma ngami. Wow, umjida wela phala mfethu. Umjida wela phala tusisiwe umjida. This guy. Hi. Hello? Yeah, ma'am. Yeah, amajita cabanga selana sishaye i-second location ngalombone. Eni? Oh shit. Awuhlanye mina ngicela ukubona la indlela past 6. Even before 6 futhi. Oh. Wada bazohlala abajita akho lapho. Okay. Mfethu. Ay mina u6 manje mina ngihambe. Mfethu hamba ngempela mfethu. Hawu lo mjida. Hamba ngempela mfethu. Ngicela uyeke ukuyidonsisa mina ngifuna wena ngabe omunye ngiyamkhohlisa ma